Ngiqhubeka ngalokho. Best Pop, Best Newcomer, i-newcomer ke le, bazalwane, i-newcomer bangakaba. Okay, athi ngithule. Newcomer, the best newcomer today is none other than sorry, none other than Ibhunu. Sanibona. Sanibona. Yebo. Hawu, ngani zakwethu. Yazi amangala, yazi ukuthi angibeke phansi ngoba ngiyaqala ngisho ukungena kwi, hayibo. Batshene mina. Serious, angibelieve. Batshene mina. Umculo wamaskandi, guys, ngiyafika kule ndima le. Ngine EP ye-Afro pop, but sebengivotele ukuthi ngikwazi ukuthola indondo. Ubazwisa Hayi, amakhaya. ngiyamangala, guys, ngicela ukubonga kakhulu kubo bonke abangivotele. Ngicela ukubonga kakhulu. Ngokusi-encourage ukuthi masiphushe sivotelwe. Ngiyabonga kakhulu. Wethu. Hayi hayi hayi. Ubani mfana? Award winner, Best Male Award winner. Hey, ngiyafuna umbona lo muntu. Unegama elingajwayelekile, kodwa ke ake simbheke la. Kuthiwa ibhunu leplaza. Bunu. Wena lesikweleti semvula sizana. Awu. Awu, Nkosi yami. Hayi, ngiyazibongela, ngeke ngisasho okuningi kakhulu, ngiyazibongela nje, Nkosi yami, kwabavotile nakumama, ngiyabonga kakhulu. I-support nje. Osekungithokozisa ukuthi ngingeniswe umuntu wakaMthembu. Ngilandele wakaMthembu futhi wakithi. Hayi, ngeke. Khona lento ekhona ebathenjini. Congratulations! Once. The next category is Best Maskandi Group Award winner. And the winner is Lo muntu akasitshela ukuthi igama lakho lithole kanjani. Uzositshela kodwa ke manje ngoba siyambiza futhi. Yini ibhunu leplaza? Awuyeqise baba uyibeke eyinsimbini, uyibeke eyinsimbini. Uyifowade. Ya. Ngibona bazongibongela, aningibongele bafowethu, aningibongele. Ngibona bazongibongela ngeke. We're moving to the last category for Maskandi. And this one is Song of the Year Award. Song of the Year. And the winner is The winner is Ibhunu leplaza.